Siyabingelela ubingelelo baba uDokotela baba Wesizwe baba uJabulile umfana omuhle njengekhehlemlo namhlanje sithatha ithuba lokuthi ake sizonikeza abelaphi bendabuko ithuba lokuthi bazokhangisa imisebenzi abayenza uthini. Namhlanje sinobaba esizocela ukuthi akhumule iphijama lela lifakela bingelela. Ngiyabingelela uMavuso lo wavusa imnotho abanye amadoda wanda bazali uthi ngiphinde ngibonge kwi-channel ka baba uDokotela. Ngiyabonga kakhulu uMavuso lo. Uzoshitshela kuphi ngephijama? Ayo No iskive. No yazi ikhona iphijama yakhe enhla kuphela. Baba, namhlanje usiphethe itopic ethi umsamo. Lana ngifuna ke sibuke lana uthi umuntu usohambe wonke umhlaba kodwa still usabuye eLamatha. Ikhona into ongabathembisa yona? Ikhona isikakhulukazi babu Doc. Kulabantu laba sebehambe kakhulu kodwa izinto zabo zingenzeki. Omunye azathatha uyothwala aphinda abuye engathwalekanga. Omunye ahamba olanda la eyolanda khona izinto afika azisebenzise kufane. Ukhona ubaba uMavuso, mina ngiphethe ihlambo, ngifuna nje ukukuhlambela ukuthi yonke into oyenza noma ungathi uya kweyiphi inyanga ufike usizakala. Ngikuphathele ihlambo elidinga kodwa ukuthi usebenzise ubulongwe kanye nekhasi lika banana bese ngikuhlambe ngikhiphe nje isikhwakhalala. Noma ngabe wazalwa nalo. Imake lo muntu usho ngoba wena usho umuntu osehambe kakhulu nomuntu ongakahambi ofuna ukusizakala. Ngisho kumuntu nje mina osehambe kakhulu. Ezama ukusizakala engasizakali. Ngithi ke mina akeze kumina ngizomhlamba kuphela ngizomnika lutho. Ngizomhlamba mina ngekhasi la banana nobulongwe benkomo bese ngifaka ezinye izinto. Abese aqhubekeka ahambe ufuna usizo. Uzofika sizakala. Abuthathe enkomeni. Uzomthatha yona impela inkomo. Akanayo. Ngeke phela ufuna inkomo ngamakhilwane ikhona. Ungabuthatha nje ubulongwe enkomeni. Kungabuthatha noma ufuna ulinde izibunye. Ibunye. Angisho ukuthi mthathe yona. Uzoqhamuka ngalawo. I notice phela bayizokhipha. Manje uzohlala uyigadi uhlala ngasesinqeni. Uzothi uyigada ubila iblama lebeke khona inkonyane. Yo eyilotho zabantu azi. Bathi abantu wenzani uthi ngizolanda lonke. Ushaya wena uzofika wena awuyibone blama nadibonakala manizele. Wena uzofika wena ukudla umncele ufike ume la. Yazi ukuthi ume ngaphansi kwenkonya iblama nike inkonyane lifake emgodini esambani. Manje selincane nje. Wena vele ume phezulu kwawo ulengisa imlenze la phezulu kwawo umgodi esambani engithi awuboni. Urelaxile. Ulolesi kanilila ngemuva liyadla. Litshete inkonyane selivukile. Kanti wena ngeke uphinde uye emasimi. Ngeke uphinde ubeke uyawe emasimi. Iblama landlali. Ayilali. Kodwa ngesikhathi umaleke uyitshela ukuthi uphethe lenkonyane. Lojika ngoba sezakhala inkonyane. Sizokhala ngemuva inkonyane ijikeke. Ijike. Hey. Yamthola umuntu ubulongo asihluphlonise ubulongo khona ubulongo obayizolo khona inkomo ebukhiphe manje khona sebomile obuyilongo sihlonsele lapho kehle. Doc ngicela nje usebenzise ubulongo basekuseni. Masikhuluma ngekuseni yilobo obuqala ngabo 5. Okay. Kodwa futhi kuyagcina ngo8. Udinga into engangesandla udinga into encane nje futhi nakhona awuyekhi ngesandla, awuyekhi ngephepha, awuyekhi ngento eyicontainer. Uyekha ngoplastic wesinkwa afuna uthola uplastic nje wesinkwa ufike ubambe ngawo bese uqhina ngayo uplastic wesinkwa noma ungafika kumina nawo uphethe kanjalo kunayinkinga vele ngiyazi umsebenzi. Ikhasi le banana uzolithatha bese uthola ikhasi lika banana ngazo uthatha kodwa ke ikhasi la banana cha ukuthi uzothatha noma anginalo kumanje. Yeah ngifuna sikugene lokho imbangi uthi umuntu uyahlonishwa ibhangi. Ibaqedile abantu imbangi. Baphelile abantu yimbangi. Imbangi ikuthatha nje phezulu ikubuyisele phansi. Ngoba usukuyithatha kancane. Usukuyithatha kancane kanti yile kufunakala uyiqaphele kakhulu ngoba iyona esuke izoqeda ngawe noma ngathi uwomuphi umkhakha imbangi ikhona.
nasekwesheleni imbangi khona futhi iyayithatha intombi yakho Nasebhizinisini ugcina yona futhi entombini yakho mayikhona imbangi isuke kuzogcina yona uma ungazange uzuyinaki nasebhizinisini imbangi khona nasemsebenzini imbangi khona nasentombini imbangi khona akukho imbangi la ingakho khona kodwa mawuke wayithatha kancane ngoba uyitshena ukuthi wena osukulapho yona isuke ingemo isuke izoteka over vele umuntu ozoteka over kaqhamuke ngaphambili uqhamuka ngemuva ingakho ngithi imbangi umuntu oqala lo ufunakala umbhekisise uphinde umhloniphe umnikeze indawo yakhe ukuze engezukwazi ukuthi afike kuwena azokuthathela yonke lento soyisebenza iminyaka imbangi ke leyo wawukhuluma nangomuthi wesidakamizwa wagcina uphelele ukhona umuthi wezidakamizwa lokho uhlobo lwezidakamizwa lonke nje uhlobo lwezidakamizwa noma ngabe yini ufunela ubaba uMavuso uthi sengikhathele mina ngifuna ukuyeka izidakamizwa noma ngifuna owasekhaya ngabe udadewethu ngabe yingane ngabe umfowethu ngaba ubaba ngoba nobaba kumanje obaba kunobaba asebengene kwizidakamizwa izingane ezingangenile kube ubaba uyena oyiphara ekhaya ingane azilona iphara nabo labo banalelungelo ukuthi bamtholele noma umalume noma uma ngoba kwesinye isikhathi khona imizothola ukuthi uma ungena ezidakamizweni izingane azingenile ezidakamizweni akusukusho ukuthi yonke indawo yingane esedakamizweni kuyenze uthola ngoba phela lezi dakamizwa kade zafika abantu abawomama manje abanemizi bangenile nabo kuzona izidakamizwa uthola ukuthi izingane zona zikwazi ukufundiseka zangangena kwezidakamizwa sesikhuluma nezingane ke manje ukuthi asisize nabo abazali oyekelani ukuthi umsebenzi ukhona bokudoka ukhona umuntu womsebenzi ngiyawukhipha angikazeke ngawuyeka wona ngoba nguyibenile imisebenzi yomuthi womsebenzi kunomuntu engeke ngajabula kabi ngimbona osakhe ngisho indlu ngokuthi waqala ukusebenza ngomuthi wami iyona into engiphe ngabona ukuthi iqanda usamphatha likhona futhi iqanda likhona iqanda ngilikhipha ngo-1500 likwenzela izimangaki likwenzela izimanga liyadonsa akuyithintele umsamo uthi umhlaba yahlonyela umsamo masikhuluma ngomsamo umsamo uyahlonishwa kakhulu liyanto ebalekile liyanto yomsamo awukwazi ukungena sowucula ungena endlini enomsamo awukwazi ukushaya umuntu noma ngabe ingane noma ngabe ubani la kunomsamo khona awukwazi ukuphakamisa izwi mhlawumbe uyathetha la kunomsamo khona zikhona indawo okwazi ukuzenzela lonto like umuntu uyacelwa umkhiphe la asuke ekhona umusa nawe uzokwazi khona ukuthi umphathishe ngendlela umphathisha ngayo kodwa kwezi izinto ezifana nalezo phambi komsamo uyawuxova umsamo masuthi umsamo umoshwe abantu kanti umsamo umoshwa yinina nje la ekhaya ninomsindo niyaxabana niyethukana kuwona lo msamo eniphinde nicele kuona izinto ukuthi zinilungele ingakho ngithi umsamo uyahlonishwa kubantu abazodinga ukuthinta bazokuthola kanjani iphi number etholakala kanjani abantu abazodinga ubaba uMavuso ukumthola ngisebenzisa 062 322 8297 baba uDokotela baba uSizwe ujabulile siyabonga